Sanibonani u-MC Menzisitolo. Yazi bafethu inhliziyo yami ibuhlungu kakhulu man. Ibuhlungu kakhulu inhliziyo yami. Kade ngenza ividiyo einsukwini. Ngikhuluma ngosizi lomuntu ophatha isibhamu. La khona engikhulume ngokuthi njoba sekuqala amaholiday kaDisemba nje. Vele kulo December sizongena njoba uqalele nje uDisemba. Isibale siyisona kuzoshaya uJanuary kungesisona. Khona abanye abazosala manje kusuka manje kuya phambili kuzoshaya uDisemba. Khona imiphefumulo yabantu ezosala nje endleleni. Angazi ukuthi lento umuntu angayikhuluma kanjani. Kuyishwa nje ukuthi ezinye zezinto esithi masiyikhuluma la kunabantu abangayinaki ukuthi noma sebelitholile ithuba lokuyilalela bese bethi hayi nxa lo mjito unamanga bani unamanga ngoba kusimngede ngikhuluma izinto ezifana nalezi. Kuyishwa lokho ngoba umuntu oyedwa okwazi ukusilalela noma okwazi ukulalela izinkulumo engiyishoyo ebesethi nginamanga, lo muntu lowo usephuthelwe ukudlulisa lo mlayezo ngoba inhloso ukudlulisa umlayezo. Usephuthelwe ukudlulisa umlayezo kubantu abawu10. Abengathi maye udlulisa kubona nabo labantu abawu10, each person adlulisa umlayezo naye kubantu abawu10. Ngoba isimo esikhona njengamanje uhulumeni ngeke asilungise. Kade ngibona ivideo ngicabanga ukuthi nansi le video phezulu. Angazi noma isithombe sisobonakala kodwa ikhona inkundla zokuxhumana yenzeke lapha eNcotshana uPhongolo. uPhongolo ke lo la KZN kwabangalwazi. uPhongolo liphakathi kwaNongoma, iBeatrief neJozini liphakathi nendawo nje. Mawusuka kaNongoma kodwa kuseduze kakhulu. Kule video yenzeke lokushini elapha eNcotshana elokushini. Yazi bafu angazi ngicabanga abanye sebeyibonile futhi abanye iyenzeke mhlamba abanye abazobona le video yenzeke ikhona. But ngisazothola imininingwane ngayo. Kule video le kushona umuntu lapha. Kule video mawuyibukisisa khona kade ngiyibuka khona insizwa zingithumelele zichaza. Bezichaza le video ngoba omunye obe ongithumelele obekade ekhona lapha ya kwenzeke isigameko. So mase kuvela ifootage useyasho uyachaza. Mhlawumbe nizoyibona le video. Yazi lapha kule video njoba kuyindawo yokuphuza bese phandle kuba nezimoto. Niyazi makhona indawo yokuphuza bese phandle kuba nezimoto bese kuba indlela nje la kudlula khona izimoto akufanele nipake khona. Kunezinsizwa lapha ebehamba ngeveni elimhlophe. Beziningike. Kuyivideo noma ngaveli izingaki ngoba ziscattered kodwa ezinye beyihle ngemuva ngathi kunokhula box lapha ngemuva. Bese kuba udriver nalezi insizwa zipaka endleleni. This is very painful kubantu angazi ukuthi obani abantu abangayifafaza lento yangakuba ukuthi indaba yesibhamba futhi njoba siza kuDisemba ayisebenzi ngempela. Kule video lezi insizwa ihle ngemuva evenini. Ziyaphuza zipaka endleleni manje. Zipake kulesi la emgwaqeni la kudlula khona izimoto. Njoba izimoto ezipakile nje kunendlela yomgwaqo. Zona seyipaka endleleni. Izimoto manje seyidlula kanzima. Zidlula kanzima la imoto itekisi nje khona itekisi ebifuna ukudlula laphana. Sekufuna ikaleke manje iziyahlehla kaningi lokho ifuna ukudlula la kungadluleki. Nangale imoto zifuna ukuzodlula la. Ngoba la evidweni iyavela enye insizwa edelela kakhulu kuleli yaveni. Iyavela ihle ngemuva zonke ihle ngemuva phambili akho umuntu zihleze evenini ngemuva. Uma kukhona imoto efuna ukudlula uyayibiza lo mfo ayidlulise lo osevenini ohlezi ngemuva evenini laba abadelelayo. Uyayibiza imoto kodwa zidlula kanzima. Kushuthi imoto mayiqhamuka lapha ifuna ibone le moto ijenti yasuka imoto bese ibiza lo ayidlula. Ayibiza imoto izodlula kanzima. Sekusuka ke omunye umjito oyiphoyisa akayifakile i-uniform. Na amaphoyisa ngiyafisa elalele lezi inkulumo engizenzayo ngoba amanye amaphoyisa awekho matured emotionally. Amanye amaphoyisa nje abheda angisho kanjalo.
ya laba futhi kakhulukazi le genge encane yabo le genge encane ngamaphoyisa iyona genge ke leyo enga understand ukuthi kuba iphoyisa kuyini kusukanti njoba lezi insizwa zimendleleni nje ziphuza ngemuva kushuthi abanye abahamba nalezi insizwa bangena nje kule ndawo kuphuzela kuyona bebuye bephume bezohlala la yabo kodwa igroup yabo nje ihlezi ngemuva evenini ihlezi la iyayiphuzela lapha kukhula box kushuthi njoba bevimba indlela nje kukhona iphoyisa lihamba ngepholo lilapha ya leli yaphoyisa liyayibuka lento eyenzeka la nayi imoto yephoyisa ngathi ifuna ukuzodlula la seyasuka ke lo mjito oyiphoyisa ngiyazi na uzongilalela la ngoba nayo uyabheda lo mjito oyiphoyisa nayo uyabheda uyasuka lo mjito oyiphoyisa uza kulezi insizwa uyafika uyazedlula insizwe ngemuva uzonokha la esivalweni ku driver kushuthi u driver akho bese bonta akho umuntu kushuthi ufuna ukutshela u driver ukuthi hayi mfowethu sicela ukuthi ukuqhela nje kancane la bayasuka labafana uyasuka u driver kushuthi u driver ungemuva angithi iphoyisa lidlulile ngemuva la bahle khona leza ngapha kushuthi litsheni ukuthi u driver phakathi lifike lithi esivalweni lishaya isivalo semoto uma esuka u driver ngemuva uyeza uzokhuluma naleli phoyisa akubanga isikhathi eside u driver nje ukuze ngithi labafana bayidelela labafana nali iphoyisa alinaso isipiliyoni le phoyisa lokuba yiphoyisa yiwo lamaphoyisa la enza ukuthi kugcine sekwenza ubugebengu obubudedengu kushuthi lo mfana lo esikibhe simnyama ugqoka isikibhe simnyama khona ugqoka isikibhe simnyama bese kuba ngogqoka ijacket emnyama lecwebezelayo ibona ke bebedelela kakhulu nje bawu2 asuke lo driver ezephoyiseni la eminyango wesivalo angithi iphoyisa belizofuna u driver esuke lo driver ezephoyiseni nizoyibuka lento kuyivideo esuke lo driver ezephoyiseni ngicabanga ukuthi kube imizuzu ama seconds amabili bekhuluma ngabona sebeyaphushana manje sebeyaphushana lo mjida ukukhomba ukuthi lo mjida lo it's either lo mjida osuke ngemove kodwa ngisola lo mjida ngoba uyadelela labafana labana futhi abazi lutho yibo labafana kufuneka ukukhulunywe nabo imndeni mawukuthi nje bakhona abantu ababaziyo labafana kufanele bekhulume nabo uyasuka lo mfana mayeza ku driver sebephushana no driver ngesikhathi bephushana isuke enye igenge kusuke lo ijacket emnyama ecubezelayo ezela ngasemnyangweni ka driver sebezokhuluma naleli phoyisa ke manje bevele befike behilane naleli phoyisa ngoba lo wejacket ecubeza la uthe efika nje kwakuhilwana livele lisuka iphoyisa lihambe libuyele lapha ezantsi kuyiphola ngithi beliphume kuyiphola nali iphoyisa beliphuza aligqoke uniform uyambona ukuthi umuntu ongekho emsebenzini kodwa ngizwe kuthiwa iphoyisa luyamjida uyasuka lo yabona abantu abangiphazamisayo ngibhizi la iphoyisa leli uma lisuka lihambe lekuyiphola lifike lidonsa isibhamu kuyiphola libuye lize la selisifakela isibhamu liyafika la lifike liyahilana futhi manje kabike manje nalo liyahilana nalo useyabona lokuthi iphethe isibhamu evele lo mfana udrivayo avula ivan lo engithi uyena udriver esikibhe simnyama odelelayo afika adonsa isibhamu naye asifakela ngalo mzuzu bathe phoyisa dubula bathi dubula basho kuleli phoyisa bathi dubula bahilizisana manje lagcina seligadla iphoyisa komunye lo ijacket emnyama ngithi uyadelela naye lo ijacket emnyama wabuya wazogadla iphoyiseni ngesibhakela washaya waze wawa kube sekuqhamuka omunye umjida weskipa engathi siphinkanyana ngiyazi imbala ngathi siphinkanyana sithanda ukubabomvana ngizwa kuthi usebenza enkantolo lo yamjida uyafika ke lo mjida uzobalamula bafothi uyekani lento laba lokubethe ephoyiseni dubula uyazi ngoba kwenzeka yonke lento njoba kwenzeka yonke lento la ngemuva ngithi ngithe kuhlezi le genge edelelayo ehamba nalamajida adelelayo no driver khona umjida ofaka ikotoyi bafowethu ngifuna nizwe ibhadi umjida ofaka ikotoyi uhamba nazo lezi insizwa kade ehle ngemuva kushuthi ubesangenile yena
ubesangenile ngaphakathi Shona kule ndawo kuphuzwa kuyona. So wayesephuma ke ezeke egengeni yakhe phela bandawonye kanti uze egengeni igenge isisu isihlama la isisu sixaxa esingasukumi phansi akazi lutho yena uyafika mfethu lo mjito uyiphathele angazi nomphethe ikani noma yini lento ayiphethe uma ngemuva njoba behilizisana nje laba naye phela umile nje ukuthi igenge yakhe le kodwa akenzi lutho yena uyimele nje uyabona ukuthi bayabuka uyakhuza ke lo mjito wasenkantolo uyagadla lona labafana ephoyiseni kushuthi iphoyisa mase liphethe ngesandla angithi lokho bethi dubula kusho ephoyiseni bathi dubula noma kungezwakala kwivideo ukuthi dubula kodwa ebebe khona ekade bengilandisa ebebe khona esigamekweni bathi labafana bebesho njalo and you can see from the video even though it soundless you can see ukuthi bathi dubula uzosenzana uyabona basho konke le nto kuthiwa bebesho njalo kusho umjito ubekade ngixoxa obekade ekhona well ke nizoyibona leyo video liyasuka iphoyisa angithi liyinxele le laphoyisa angiqondi noma kushuthi ubethu uyashaya angithi mawuphakamisa isandla kushuthi leli phoyisa belithi liyashaya kanti isibhamu sizovele sidubule siqondene nalo mfoyi ngithi ubefonkoto obeyiphumela ngaphakathi uhamba nazo lezi insizwa obeyiphumela ngaphakathi etavern wafica igenge yakhe isixabana nabantu wangaphakamisa moya futhi wayimela ngemuva yavele yasuka inhlamvu yangena kuyena washona lo mfo obefakile ukhuza washona kushuthi iphoyisa nje balokhu libamba lithi kushuthi lona belifuna ukudubula phezulu ngazo ngoba belingathi lifuna belishaya ngalesi sibhamu kodwa hayi ukuthi lidubula belishaya ngathi belifuna ukushaya umuntu belifuna ukushaka oyedwa kulabafana ngaso lesi sibhamu kanti ngesikhathi liphakamisa inhlamvu izovile idedeleke ingene kulomfolo omunye wavele washona lo mjidi utheme seshonile nephoyisa libona ukuthi lona ilitshela ukuthi inhlamvu idle phezulu nabo laba bafana beyikipa ezimnyama nejacket emnyama ababoni balokube baphusha lo manje ukuthi usebenza enkantolo zama ukulamula mabethi bayabona nanga umuntu phansi sebebona ngabantu nje sebeyasondela bangungile manje nanga umuntu phansi iphoyisa nalo malithi yabona hawu kanti lo muntu udubulekile labafana ke laba lo ogqoka ijacket le emnyama okuyiyona okugadla ephoyiseni ogqoka ijacket emnyama icubezelayo uma sezobona ukuthi hawu kanti kushona umngane wethu esihamba naye ubamba la uyakhala ubamba amehlo ubheka phezulu uyasuka lo wejacket emnyama lo skip emnyama udrive wabona sekufuma umngane wakhe sekudubule wavelwa ngena emotweni shwe wabaleka bamlandela ke laba ngenyawo ke manje babaleka manje niyazi ukuthi babalekelana babalekela ukuthi bayiziphukuphuku babalekela nje ukuthi angazi indaba kuzofa esikhundleni sokuthi ngabe kufoyedwa phakathi kwala bekufanele kufe iphoyisa noma kufe lo bephethe isibhamu noma kufe angikufisi ukufaka umuntu mina angikufisi ukufaka umuntu kodwa kube kuthiwa bekunempoqo ukuthi bekhona umuntu ofawula befune kufe 3 oyedwa phakathi kwalabathathu ilabajita ilomjito skip esimnyama odrivayo ilo jacket le ecobezelayo obehamba nalo lo drivayo bese bayiphoyisa abantu kuzofa nje imvu into engazange yenze lutho umfana wabantu engazange yenze lutho umndeni wakhe sengathi ungaduduzeka iphoyisa njoba ngithi nali iphoyisa libhedile uyiphoyisa leyo mfo uma kukuthi ngempela uyiphoyisa ngoba ngitshelwe kanjalo uzokhuza labafana ukuthi ucela besuke emgwaqeni bepake kwenye indawo sebeyamlwisa akaphethe isibhamu bayamlwisa kushuthi bayamklasa uyasuka yena uya emotweni yakhe uyolanda isibhamu emaphoyisa akeniyekeni lento eniyenzayo ngicabanga ukuthi kuba yiphoyisa ukuba insizwa ukuba yiphoyisa umsebenzi you are just executing ama regulations kahulumeni lapha nothing else abukho ubhokole ephoyiseni alikho iphoyisa lipho uma nje nibona iphoyisa liyibhokolo anokwazi lo phoyisa lesithutha futhi ngeke liqede i-contract yalo ngabe contract logcina umuntu nje ucabanga ukuthi ngobe yiphoyisa uyibhokolo uyabheda lo mjito esikhundleni sokuthi ngabe uyabona ukuthi labafana bamklasa angithi phela umfana nabo bangabafa uyabona bamklasa ngabe uyahamba epholweni lakhe efonela uzakwaba ngithi uyiphoyisa yena unazi inamba zozakwa engafonela ngisho station commander mawukuthi labafana bebemklasa ngendlela esezingeni eliphezulu
fonelo zakwabo bafowethu khona abafana la endaweni yokuphuzela banokususa umsindo bapake kabi ngiyabona ukuthi bafuna ukungilwisa mina inkinga manje angikho emsebenzini or sizosuke uyabo mhlamba bezongizwa ngoba ngigqoka uniform wozani nizoba noma ngabe kuthiwa bathe msunu kanyoko kuyena noma bebambize ngaphansi kweziketi kanini bengingafanele ahambe lo mjida ayolanda isibhamu kanti lento soyikhuluma kuze kube nini bafowethu yini indaba ningawuveli ukuyisho umphefumulo womuntu omunye umuntu ngoba the moment ulanda isibhamu lapha ya uzoke kwesinye isikhathi uzokufe uselapha ya ngoba phela njengoba uya lapha bakubona abafana ukuthi ulanda isibhamu bevele bekuninamathisela uselapha ungakalindeli ngoba leli phoyisa lathatha isibhamu lasifaka la ngemuva liza kubo nje alisiphethe what if babonile ukuthi ulanda isibhamu bevele bekushaya ungakasikhiphi musani ukuthatha impilo enibeke engcupheni ngenxa yemisebenzi eniyenzayo bese kodwa nibe budedengu kuyona leli phoyisa nje kufanele ngabe libonile abafana udoba ngiklasa lapha la ihambela la mhlambe belihamba nentombi nje mhlambe yonakele yonke le yanto manje ngoba nabo labafana laba njoba bemlanga ngeveni nje khona amantombazane bebehamba nayo enye intombazane makuzodlula imoto iyadunusa ithi iyadunusa uyabona ukuthi nje bagcwele indelelo nokungasilutho leli phoyisa bekufanele lisuke nje lilapha ya lifike lifonele uzakwabo maselilapha indaba esikhundleni sokuthi lithatha isibhambe kufanele lifonele uzakwabo lithi bafowethu ngicela nizela endaweni ethile khona abafana ababhedawula abenza umsindo bezofika amaphoyisa efika edile nabo kahle abafana akekho umuntu obezofa akekho umuntu obezolimala ukube leli phoyisa lenze le kodwa lona lenza ubungane liyasuka lapha liza nesibha yini oyilindele mawuza nesibha phakathi kwabantu yini oyilindele that guy nje must be charged with murder hayi nge-culpable homicide well ke angiyona isazimthetho and all of those things kodwa leli phoyisa need to be charged with murder yeah umndeni walomfo oshonile ufune wazi ukuthi abantu abenza ukuthi ingane yabishone ilabafana ababili bebehambana yiba abafana basusa uthuthuva kuze kwenzeka yonke le yanto labafana ilo eskipe esimnyama noejacket ecwebezelayo uma kwenzekile nayibuka le video nina insizwe beni7 iyeke lempilo eniyiphilayo yokuthi makufika endaweni yokuphuza nifike nime emgwaqeni nivala indlela uma nicelwa ukuthi icela bese nilwisa abantu lo December lo ngeke ushaye nikhona ngeke uphela uDecember nikhona siyanithanda abafana bami ngiyazi ukuthi lento eniyenzayo niyenzisa ubungane nokucabanga ukuthi ningamashinga into engabuyiselani ngalutho nesibhamu lesenisiphethe uma singekho emthetho ihamba nilahle le yanto yekani ukucabanga ukuthi uma niphethe isibhamu insizwa zakithi angazi noma nizinsiza ukudlula ezinye yini iyekeni leyo nto insizwa isayijele kumanje ezinye ifuna ithuba lokuphuma uyabona nje lento enzeke lapha ya niphuzele mhlambe beninemali enithathe khona niphuzele nihambelana nezintombi zenu ngabe zintombi zenu ngabe ziyifebe nilandile nayilanda kuphi leyo njabulo nje benifuna ukuzakhela yona iphelile manje nizobheka kanjani umndeni wakubuka lo mfana ngoba umngani wenu lo yangizwile ukuthi umngani wenu mase edutshuliwe seniyabaleka futhi niyamshiya lapha anisalindi nokuthi kuze kufika amaphoyisa ingoba niyazi ukuthi lento eniyenza ayilungile kuyishwa ukuthi masikhuluma sinixwayisa ngeindaba enje ngoba indaba esengizoyikhuluma manje ila engizofaka khona izithombe indaba engizaziyo nje lezi ezinye umuntu acela kuba anonymous sikhona ngeke ngisayikhuluma ngoba kuneyiphukuphuku esithi sikhuluma siserious zidayile umjito unamanga lo mjito uyabona nje khona udaba kade ngilithulunyelelo ngenye insizwa yakhuluma yazakhala inyembezi ngendaba nje yesibhamu nomjolo but ngeke ngilukhulume ngoba nizothi nginamanga ilokho engakufuni mangihlangana nane edolobheni laphana bese hey nangu lo mjito unamanga hey amanga kulo mjito lo hey uyamazi ushela awucabanga nje ngihamba nezingane zami ngihamba nomama uzosho leyo nonsense le ukhona nje omunye ngadibana naye Friday wathi hey nangu lo mjito ngavele ngahamba wathi ha futhi sicela ukushutha nawe ngahamba ngabashiya kanjalo ngoba esikhundleni sokuthi ngabe niyalalela nithathe lezi zinto esikhuluma ngazo cabanga lezi zinto mina nje ngiyikhuluma out of love angigaini ngalutho ngalezi zinto angigaini ngilutho ngokunixoxela indaba angiholi ngisho ngo YouTube nangoTikTok futhi anginendaba nazo nalezo zinto but ngizenza ngoba ngiyabona ukuthi ayikho enye indlela yabona nje let me tell you something akekho uhulumeni ozonisiza kulezi zinto I can guarantee angithi nibonile kuMadlanga Commission
amaphoyisa azigebengu, abaholi benu zigebengu, niphethwe zigebengu, niholwa zigebengu. Yini ke ezonisiza yinje uhulumeni engakusiza ngani kulento? Wayena uhulumeni njobe izigebengu nje bebolile benje njengoba nibonile kuMadlanga Commission. Cabanga ukuthi uhulumeni engasiza ngani? Noma uhulumeni engaqasha amaphoyisa awu1 million manje ethi waqashela ukuthi kushaw December kushaw January kungabikho umuntu ofile estradini nestradi noma umuzi nomuzi kuhlale 5 amaphoyisa ngakini umuzi nomuzi, kodwa ngeke iphele indaba ukuthi abantu bebulalane. Lento iyoqedwa yikho ukuthi abantu sibatshele kanje, osezwile atshena omunye nosezwile atshena omunye nosezwile atshena omunye. Nginitshena nje out of love. Akufanele ngabe kwabantu njengasophongolo nje, ophongolo encotshane kunezinsizwe ezingilandelayo lapha ezizazi izinkulumo zami nezinye insizwe ezayikhuluma njengami. Funa ngabe seza organize abantu, sahamba sokhuluma nalabafana thina, sahamba sokhuluma nabo ngapha go Harding, ngapha go Underberg. Funa ngabe sena organize insizwa na organize imphakathi, sahamba sawukhuluma nawo, sayitshela ukuthi uma kuza uDecember lento yeni yokuphatha ibhamu nakho la izongcinisa khona. Kunomama la abasilandelayo nabo funa ngabe sebe organize abantu sezizokhuluma nomphakathi. Ibhlungu lento ukuthi izingane zakubona insizwe seyidubulekile yashona khona lapho Phongolo. Ubhutwazo mhlambe kade efikile or ukhona ubhutwazo ehlezi naye ekhaya, ziyazi ukuthi ubhuti uTambama uyabuya at least uzoyihlupha mase idakiwe zithanda khona lokho izingane zakubuwakhe lo mfo. Phela uma mhlambe nina ke ningabuka umfana nje kubo ubhuti kubo noma bekuthiwa akasebenzi kodwa ubhuti, uma sekuthiwa ufile izingane zakubo ngeke ezithanda, izingane zakhe ngeke ezithanda, abazali bakhe ngeke bethanda. Yini yenza ukuthi bafowethu sifuna ukubukwa ngento engasile ngesibhamu nje? Yini yenza ukuthi sifune lento ukuthi sithi sisendaweni yokuphuza, sisendaweni yokuphuza bese ucabanga ukuthi bese ucabanga ukuthi wena khona umuntu okuxhaphazayo? Ngani sesiphuzile? Yini indaba unga understand? Yini unga understand wena ukuthi ngaphela umuntu mayithuka khona etavern, understand ukuthi sephuzile, uhambe uye kumnikazi wetavern or uye kuma bouncer or uye kubani. Yabo bafuthu, ngiyanithanda kakhulu, angifisi ukuthi angifisi ukuthi sibone eminye imphefumulo ihamba manje njoba uDecember uzokushaya uJanuary. Angikufisi lokho. Einsizweni eseyizwile lenkulumo zidlulisele kubafowabo, zidlulisele emphakathini yangakubo ukuthi isibhama sibuyisele ngalutho. Ngiyama lapho.